Angilokhoboka likaKristu. Siyafana abantu basekhwetyana. Angilokhoboka la mntu. Angilokhoboka la cawe. Angilokhoboka la family yam. Angilokhoboka le community engihlala kuyo. Ngikhoboka likaKristu. Ngisisicaka sikaNkulunkulu. Hayi amen. Ngifuna abantu basekhwetyana. Kule lali yekuvuka abo bantu. Abazoba sizilegs sikaYesu. Ube sisicaka sakhe, not isicaka somuntu. Ungabusi bantu, kodwa ubusi uYesu. Ungathandwa ngabantu bhetere, kodwa uthandwe nguYesu. Ngiyangiva bambelelani? Nikhona? Ngiyangiva? Ya, masifunde iBhayibheli zethu siyagoduka. Ncwadi kaJoshua chapter number 23 verse number 11. Joshua chapter 23 verse number 11. Ya, iBhayibheli yami iphakathi emakhelwane. Kule nsuku zimbini ezishekileyo. Amen. Lafika amaqela ngomso ezintendeni. Bathi asifuni sivale lentente. Bangibhala imessage abasechinsa namhlanje bathi yini? Bayivala eli kangaka besisicela basifuna uzofika apho bawuqesha imoto baflye beze apha ekhwetyana. Ngithi hayi nilahlile. Sawubona nichinza. Amen. Make sifunde iBhayibheli zethu ncwadi Joshua chapter number 23 verse number 11. Zigcineni kunene ngenxa yemiphefumulo yenu, ngokuba nimthanda uYehova uThixo wenu, kuba ukuba nithe nabuya nanamathela kumaqongqolo ezintlanga ziseleyo ezi zinani nendiselane nazo nadibana nazo zadibana nani, yazini ke kakuhle ukuba uYehova uThixo wenu akayi kuphinda azigqogqe ezintlanga. Masivala amehlo. Baba wethu nani Nkosi, izwi lakho liphilile, Nkulunkulu wethu onamandla, thetha ngalo ukuthi egameni likaYesu waseNazaretha, amen. Ithi kulo makhelwane kusecangu kwakho, vuka makhi, wake up makhi, suzoba lisize ententeni kubanda, suzosenzela iwari apha. Hayi amen. Nikhona abantu basekhwetyana? Ithi iBhayibhile yam kule ndawo sigoduke shortly.